Ngiyanibingelela bathandekayo egameni lenkosi yethu uJesu. Umfuneko okhulumayo lapha kanjeje sisakhuluma ngayo imithetho eyishumi siku series upart 7. Sikhuluma ngokuphinga, sifunda uExodus 20:14 ungaphingi. Into esho uNkulunkulu ke emthethweni wakhe le ukuthi singayenzi ukuthi siphinge. Obana abaphingayo kuyini ukuphinga? Ukuphinga ukwenza ucansi nomuntu ongashadile ushadile, ukwenza ucansi ungashadile nomuntu oshadile, ukuthi umuntu oshadile aphume emshadweni wakhe ayowenza ucansi nomuntu okomunye umshado. Ukuphinga lokho isono esibi, yiqala phambi kwaNkulunkulu. Kukhona nokunye okufana nako lokho okubizwa ukuthi ubufebe. Ukufeba ukwenza ucansi ungashadile. Uma ungashadile wenza ucansi, leyo nto ibizwa ngokuthi ukufeba. Ngawo ke uNkulunkulu lezo zona akasifuni, ubhalile ukuthi singenziwa emthethweni wakhe. Uyabona uJesu uma wayefa esiphambanweni wayediliza ugange lwezono zethu elalisvimbela ukuthi singaboni ubuso kaNkulunkulu, singaxhumani noNkulunkulu. Ngani? Ngoba izono zethu zazime phambi kobuso bethu. Manje ke ngokuba uJesu sekefile, thina siyaqhubeka senza ugange, siyalapha ugange alidilizile ukuthi siphinge, ngokuthi senze okubi phambi kwamehlo kaNkulunkulu okuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Mntaka baba, guquka isikhathi sisakuvumela uyeke ukuphinga, uyeke ukufebe, ngoba kusemthethweni kaNkulunkulu ukuthi singakwenzi lokho. Uyabona, uzothi uma ngabe uqhubeka ukwenza lokhu kuphinga, uthi noma uhamba uzithola usezingozini, ngokuba akukho ukuvimbelanga. Ugange lomlilo kaNkulunkulu uyalisusa ngogange olakhayo wena oluyizono zakho. uSathane uma ethumela ukuthi kwenzeke izinto ezimbi, sizowenzeka isitha sakho uma sikufuna sizokuthola sikubulale. Uzothi uma ukhuleka uNkulunkulu ungaziwa uNkulunkulu, ungaphendulwa uNkulunkulu, imithandazo yakho ingaphenduli imikhuleko yakho. Ngani? Ngoba wenza isono sokuphinga. Bazokudlisa ushefu ufike ngaphakathi ukubulale, noma izwi lishilo ukuthi thina siyodla ushefu kepha ungasibulali. Abanjani abangeke baze babulawe ushefu? Abantu abakholwayo abaqondise izinto noNkulunkulu, abahleli kahle noNkulunkulu. Habo lezi zibusiswe ezohlela phezukwabo. Kodwa laba abaphingayo, laba abayifebe, abana umbuso kaNkulunkulu, abanandawo embusweni kaNkulunkulu. Ngani? Ngoba uNkulunkulu akayifuni lento. Simfunda kanjani uNkulunkulu? Simfunda ngezinto azenzile, izimo athe wazenza, waziloba futhi ezwini lakho ukuthi sazi siqonde. uDavide wafikela isikhathi sokuthi aphinge, waphinga noBhesheba umfazi kaUriya. Uthe lapho sezama ukufihla khona isono sakhe sokuphinga, akakwazi ukuthi anjenzani asifihle, wagcina sekabulala uUriya. uNkulunkulu wehla wamehlulela uDavide, wathi ngokuba ukwenzile lokhu kuyawuba khona umuntu oyofika alale nabafazi bakho ngokuba wena wenzile lokhu. uDavide wasamukela leso swahlulelo sikaNkulunkulu. Kulapho uAbsalom indodana kaDavide yafuna ukuthatha umbuso kuDavide, yamgijimisa uDavide wabaleka. Uthe lapho sebaleke khona wangena uSolomoni wenza ucansi ebafazini uAbsalom ucansi nabafazi bakaDavide. Waqonda lokho uDavide, waphenduka uDavide ezindleleni zakhe. Lesi sono sokuphinga sayenza impilo kaDavide yaba lukhuni, nempilo yakho ilikhuni ngendaba yokuthi uyaphinga, ngendaba yokuthi uyafeba. Uma ungakuyeka uphume ekufebeni, impilo yakho izoba kangcono. Noma uSathane ekuhlasela, noma isitha sakho sikufuna, angeke sikuthole. Ngithi ke asizwe kuba uthini umpostoli uPaul ngokwabaseKorinte 6:9. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Ningadukiswa nazifebe, nabakhonza isithombe, naziphingi, yebo naziphingi, nazihlobongi, nabesilisa abalalanayo. Leli lizwi liyaqinisa ke le ndaba esikhulume ngayo ukuthi abaphingayo nabayifebe abanakudla umbuso kaNkulunkulu ifa, abakwazi ukudla umbuso kaNkulunkulu. Nencwadi yelona yesambulo
u-22:15 usho kanjalo, izinja neziphingi kanye nabo abayifebe bangaphandle kombuso kaNkuluNkulu, kwamasango ombuso kaNkuluNkulu. Ngawo ke phenduka ezindleleni zakho, wamukela uJesu odiliza zonke amagange nako konke okuvimbelayo ukuthi ubuso kaNkuluNkulu bube phambi kwakho. NoJesu mhla wayethwele izono, ubuso kaNkuluNkulu basuka phambi kwakho, wakhala wathi, Eli Eli lama sabatha, uNkulunkulu wami ungishiyelani? Ngani? Ngoba wasethwele izono zomhlaba, uNkulunkulu engakwazi ukumbheka, wamflathela. Na uNkulunkulu uzokuflathela uma uqhubeka wenza izono. Kepha uma usuka ezonweni, ubuso bakaNkulunkulu buyambuleka phambi kwakho, uyabambula, uyabukhanyisa phambi kwabuso bakho. Ngithi kuwena, hlala noJesu mntaba, ungasuki uJesu, uhlale ezwini kaNkulunkulu, wenze ngokomthetho welizwi kaNkulunkulu, unamathele uNkulunkulu, umthande ngenhliziyo yonke, ufuna ukumjabulisa uNkulunkulu, uzokubusisa, uzokukhulula ezimeni zonke. Ngiyakubusisa mina egameni leNkosi yami uYeshua manje kuze kube phakade. Amen.